Unozinti we-Kaizer Chiefs uBruce Bvuma useyixazululile inkulumo mpikiswano yanozinti bangaphandle ku-Premier Soccer League. uMvuma ulahlekelwe indawo yakhe eqenjini elizoqala kumakhosi kule season ngenxa kanozinti waseRwanda uFiyantre Ntwari. Kodwa lo mdlalo oneminyaka engu-29 ubudala akabona ukuthi usesimweni esingalungile. Ngenyanga edlule unozinti we-SuperSportUnited uRicardo Goss engxoxweni waphakamisa ukuthi iPSL kumele ibheke ukwehlisa isibalo sonozinti bangaphandle kwi-league. Lokhu kwenzeke ngemuva kwephutha elikhulu likaVelimoto emdlalweni weBafanaBafana wokuhlungela Africa Cup of Nations ne-Uganda. uMurowen Williams elimele akekho noyedwa ocacile wesibili okwamanje ongangena. uMvuma uke wabaseqenjini leBafana kodwa kuyaqondakala ukuthi akasabheki ukuthi angafakwa kuBafana njengoba engasadlali kuKaizer Chiefs. Ngikholwa ukuthi kulela kumina ukuthi ngiyazibonakalisa yini noma cha eqembini leChiefs, kusho uMvuma ngolwesine ezilolonga neqembu. Akuhlangene nokuba nonozinto angaphandle uNtwari eqenjini lethu. Kimina ukufaka umsebenzi onzima. Uma ngingase ngithola ithuba lokudlala kwiChiefs ngizobuyela eqenjini lesizwe futhi. uMvuma wengeze ngokuthi ukhulumile nonozinto wamaZulu uMotho ngemuva kwephutha lakhe kuBafana ibhekene neUganda. uRowan Williams ungunozinto ohamba phambili eqenjini lakhe naseqembini lesizwe, kodwa ngeke ngisho ukuthi ukungabibikho kwakhe emidlalweni yokugcina yokuhlungela iAfrica Cup of Nations kuveza ubuthakathaka kwabanye onozinto baseSouth Africa kwengeza uMvuma. Singabantu futhi sonke siyawenza amaphutha. Ngike ngakhuluma noVeli uyazi ukuthi ubengenza kangcono kodwa uzofunda emaphutheni akhe. Ngiwenzile amaphutha. uWilliams naye uwenzile amaphutha. Akekho ngenasethi. Uma wenza iphutha ufunda kulo, indlela othola ngayo ulwazi. uGoss uphakamisa ukuthi iPSL ingase yenze ngendlela yaseNyakatho Afrika yokunciphisa inani lonozinti bangaphandle abavunyelwe emaqenjini abo. Angicabanga ukuthi singahamba ngendlela yaseNyakatho Afrika, kusho uMvuma. Kimina uma unozinti emuhla kadlali bekuDennis Onyanga ubeqinile emaqembini abewadlalela. Kimina ayikho inkinga ngonozinti bangaphandle ukuthi bafike badlale inqobo nje uma benza kahle.